Sekuthi mangihlale mina Sekuthi ngihlale mina Sekuthi mangigiye mangibona wena themba la Sekuthi mangihlale mina Sekuthi ngihlale mina Sekuthi mangigiye mangibona wena themba la Sekuthi mangihlale mina Sekuthi ngihlale mina Sekuthi mangigiye mangibona wena themba la Hawe yenima abantu bayakhala nkosangwema Uyeyema bantu bayakhala nkosami Hawe yenima abantu bayakhala nkosangwema Uyeyema bantu bayakhala nkosami Sanibonani ngibingelela ngibona omncane osuka phansi entabeni yaseRadio uziphathele wabantwana esikole. Kukhulu kakhulu ngika Magomazi wezimali. Bafowethu inesiphiso sokuzonethulela umsebenzi wami omusha mhla ka-2023 ophuma ngaphansi kwesandla sabhodi osizo kumele bafowethu kule albhamu kusetshenziswe kakhulu angifuni ukusho ngami. Album ephethe amanoni awu-10 phakathi. Ngibala wena uMamezala, Nkosana, Sikadla Ngengoma, Themba Lami, Sekuthi Mangidlala. Imnandi nje bafethu le album. Ukuyithola kwakho ngeke uze uyisole ungayithokozela nje kakhulu. Ebantwini ngisebenzisane kakhulu nabo kuyona i-album. Ngicela ukubonga kakhulu umfowethu uMjikelo. Ngibonga kakhulu umfowethu umude naye ubhekisizwe. Ngibona abantu abenze ukuthi lo msebenzi lo ube impumelelo niwuze umnandi ngale ndlela enizwa njengayo enizozwa ngayo isidingo. Isimnandi-ke izingoma zonke ungazizoli. Isihloko se-albhamu sithi uMamezala. Ukuthi uMamezala wenzeni-ke usuyozwa kuyona-ke isidingo kodwa ngingathembisa into ozoyizwa kuyona imnandi. Semshadile awe mizi yeyimizi uyabona ukuthi semshadile mina semshadile Bafowethu angifuni ungasho nakho engizokubonga kakhulu umuntu owenze kwaba umsebenzi wami kwaba impumelelo ngale ndlela obeyiyona. Ngizobonga kakhulu ubhodi uSenzo Sikhosana odlala enkulu indima uyena obemandla ekuthenini yonke lento engiyenzayo abe la kuzamama isupport engithola yena. So nje ngizama ukubonga kakhulu ubhodi uGwayeba uSenzo Sikhosana uyisponsor kimi kahle kahle. Yena umuntu ogamele uMagomazi empilweni ayenzayo. Bayangisiza nje lapha. I-album ke bafethu izotholakala ezitolo. Imnandi impela izotholakala ezitolo kuzona zonke izitolo zomculo. Ngibala nayo uMshubu, Shazam, Deezer, Spotify, Tidal, Amazon izotholakala ezitolo. Ngomhla ka-26 ngedate le-album yona release date yayo. Mhla ka-27 kona-ke leyo shop iyalontsha i-album. Kodwa nje mhla ka-26 i-album futhi izobe isitholakala imnandi yonke. Ukuze uzisole ngokwethemba kwakho.
ngishiya ngicela ukubonga kakhulu ezinganeni engisebenzisana kakhulu nazo. Zidlala enkulu indima kimi lezi zingane lezi ngoba into engenza phambi kwabantu i-entertainment ingazo hayi ngami. Ngeke ngibabaleke kakhulu abantu abaningi kakhulu kodwa abantwana engisebenzisane kakhulu nabo e-studio uAmanda nezumuzo kwingoma yakhe, uSiphephile sikhosana nezumuzo kwingoma yakhe, nomjikelo mfowethu mhlawumbe nezumuzo abantu engibafeature echini engisebenzisane kakhulu nabo kona le album. Nje ngizocela ukubonga kakhulu bona bonke ababambe iqhaza kulento engiyenzayo enhle kangaka ehlanganisa intsha. Ngiyazibonga ingane zami, ngiyabonga imanagement yami, ngiyabonga noProducer Sikhosana. Bese ngibonge kakhulu iGMD ngendlela enamandla ngakhona. Lo msebenzi ngeke ube kulezinga kulona if iGMD ingazange ngifinyelele kulo. Nje ngiphakamisa kakhulu iGMD. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Mhla 26 release date ibonakele. Ngoba ngisokhozini lapho ngiyethula i-album uBizilo siyalo mfoka phikela. Mhla 27 iyalontsha workshop. Ningaphuthelanga bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Kumele ucabange